nakhona ke la isithwaleni isithwalo akekho umuntu ozoncengwa umuntu ufuna atshelwe iqiniso ukuthi lento oyithathayo ngale mali oyiphethe ngeke uzuyithole njengoba uthi uhlala wedwa endlini u-1 room omunye umuntu befika uzofikela kuphi uzofikela ubeke khona into esithwala ngeke uzokwazi ukuthatha isithwalo ngokunjalo ne lifestyle yakho othi ufuna siyibheke njengoba udawa kangaka nje utshwala ngeke uthi awulungile isithwalo wena isithwalo simfuna umuntu nje kuzoba sathi ubulela isithwalo ubulela utshwala. This is Babu Dad, this is what I'm going to play. Ngifuna ukungena kule nto le topic yami ithi abantu besifazana abakwi business industry or tax industry. Labantu laba abekho ku tax industry. Bakwi tax business. And now the tax business yakhona iSMME. It's a small micro business lento. Ngeke ube ne business unama tax awu3. Mase kuthiwa wena usoma business emaTaxini unama tax awu3. Number 1 itax yokuqala ikhokha 18,288. Eyokuqala le yakhokha. Njoba ikhokha 18,288 iparking la ipaka khona ikhokha 800 rand. That is 19,000 manje yabo. Ekhokhwe le tax. Le tax lena inama rank fee inama extras eceleni. Aqoqa plus or minus 2,500. Uyanguthi isithi 20,500 le tax le. Le tax lena enendleko zika 20,500 iyona ekhokhayo. Mase kuzothi ngosuku lo tax yenza 1,100 a day. ASBili tax ayikho esimene right iyiphela. Ibuya no 350 no 450 no 350 no 450 no 200 kokunye. ASBili iyiphela. Mase kuthi le ishaya inganzi isikole. Abazali bakhokha ngeensuku ezingefani. Ngalo ndlela abekho umuntu ama tax awu3 we are not a tax business practitioner. Angazi lento sizoyichaza njengoba kufinyelela lana kuthathwa sangathi abantu bamatekisi abafuna ukukhokha itax. Uzoyikhokha kanjani itax intela kokuhulumeni ube uvese wena une tax eyiphela eletha 450 rand kuwena. Le tax ekhokhayo inendleko zika 22,000. Inendleko zika 22,000 yenza 1,100 every day. Ina 2 weeks ewusebenzayo ku 4 weeks ewusebenza ama Sundays awu2 ewasebenza ngoba isebenza nge10. Le tax le yenza 32,000. Mase kuholelwe udrive 6,000.